kulezi insuku sisavula lenkomfa yethu kukhona istrategy amadimoni asasenzile isitha sethu naso sizohlala entabeni kusho ukuthi indumiso yayikabili la kukhona ababedumisa ngapha nangapha kwakunomsindo wakhona nangapha yilesikhathi esikuso bishop ukhulume kahle kukhona nabanye nje evela izolo naye umuzwa seyibiza ngegama elikhulu ngoba manje intaba sezimbili inkinga sihamba nabo kwangathi bakithi kanti akubona bakithi